Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutubhutu nganje ngebhuzu matshitshi komani. Bathi umfana empanda simncane odanga badida bethi mdala nti cha bamsuke la bayithinga nehlaza cha. Kunensizwa engangikhuluma nayo yayingisendela i-email yabona. So sasiphendulana ke nomfowethu. Kodwa nginolayini awubhala kwi-email yakhe engifuna ukukhuluma ngawo namhlanje. So line lo engicabangayo ukuthi mhlambe into le osazobhekana nayo yabona. So ukuze mhlawumbe mhlambe wakwabhekana nayo noma mhlambe awukazi but makwenzeka ubhekana nayo ngifuna uhlezi uready yabona ngoba njengoba uhlezi ngizwa ngithi kuyasiza ukwazi kunongazi ngoba ungazi kudala ubuhlungu yabona. So umfowethu ke wawebhalile line wakhe wathi ke ngizovela ngihlala kuona nje uthi nje ingane yangibuza day before ukuthi manje soboka imovie bese senze njani, ikhombisa ungabi ukuba skeptical about i-decision yayo. So kusho ukuthi umfowethu wehlelile nengane, then kwathi seku day before usuku lomhlangano ingane yayisimbuza ukuthi hey manje sizobuka imovie bese senze njani emva kwalokho yabona. So mhlawumbe omunye ke esimene sikanje ngayitshela ukuthi hayi lengane yayibuzela ukuthi mhlambe bazolwenza nocansi emva kwemovie, then mangabe ithola leyo confirmation kumjita bese ithi hayi ngeke angisezi kanti ngoba ufuna ukulala nami yabona yabo. Mhlawumbe ungayibuka kanjalo kanti mhlambe kwesinye isikhathi mfowethu it's more than that yabona. So nje bekubuza kanje ukuthi sobuka imovie bese senze njani emva kwalokho ingoba uzama ukudweba isithombe sokuhlambe lelo suku uzohamba kanjani yabona ngoba unokusaba yabo. Isikhathi esiningi umuntu mangabe esho kanje usuke esaba ngoba mhlambe into esakuyenzeka before mhlambe bake bamzama yena esamncane ukumbamba mhlambe waphunyula ndlela thize noma bakwabanjwa watholakala bezama ukumthumba noma mhlambe umngane wakhe noma wasemndenini but kune event mhlambe eyenzeka before yabo emsabisayo. So njoba eyohlangana nawe yabona ukuhlangana nomuntu akuyona into ungayibuka uyithathe kancane, into enkulu leyo, it's a big decision osithatha uma ngabe umuntu suku risk ngempilo yakho ngoba mhlambe nihlangane ku Facebook nase nihlela umhlangano i-risk le enkulu njoba niyohlangana kungenzeka noma yini noma mhlambe nahlangana emall nashintshe wathatha inamba yakho nakho senizohlangana nomuntu ongamazi. So it's a risk ngempilo yakhe. So abanye abantu kunama event asokenzeka empilweni zabo before yabona. So manje banokusaba mhlambe izitori abazizwa ngaye emhlangano efana nale yabo. So udinga assurance ukuthi uzoba safe yini mangabe senawe noma mhlambe ikhwaya ingasibhimbi yabo. So njengoba umuzwa lapha sengathi akathembi uyazisola ngesinqumo sakhe ngoba udinga assurance kubani kuwena ukuthi hayi uzophepha mangabe senawo yabo. So into leya adinga ukuthi naye ahile kuyona ngoba yabona ukuhlukumezeka especially mangabe usayingane yazi kwesinye isikhathi yokuhlukumezwa yabazali bakho ngenxa yani ukuthi nabo bahlukumezeka before yabona ukuthi umzali uyayihlukumeza ingane indlela oyishaya ngayo ngoba nawe ushawa before kakhulu but awuliboni wena iphutha lapho, awuyiboni inkinga kulento oyenzayo. Uthi ingane uyihluza ngempama yabona angeke ungitshetshe uyayiqondisa ingane uyihluza ngempama noma uyifaka isibhakela noma uqheme ngophini ekhanda yabona. So awucabanga ukuthi mhlawumbe angasalimale bese iphuma igazi kuba njani. Izinto thothe ezazenzeka kuwena nawe usumzali manje nawe uyazenza ubona kunormal yonke into yabona. So izinto ezikanjalo mfowethu engathi nawe ungathola ukuphola kuzona engathi uqala ungazibona ngoba uyabona kwesinye isikhathi uma ungahlala phansi nawe nje yabona nje ubusukhulile usungaka uhlale phansi nje endaweni engeke uzuphazamiseke kuyona ucabange nje izinto ezazenzeka kuwena usakhulu usayingane mhlawumbe abazali bakhe ababezenza kuwena noma mhlawumbe komalume. Ngibala omalume ngoba isikhathi esiningi omalume bakudala babeshaya strong yabona. Uthothi uyacabanga nje izinto ezazenzeka kuwena mhlawumbe umzali wakhe engekho ma wakho noma ekhona but zazenzeka kuwena lezo zinto indlela owushawa ngayo ohlukunyezwa ngayo yabona. Uthothi sebe right kuwena khona umuntu uthothi
bayikuphethe kabi usakhula but manje use-right kuwena nje yabo engathi akukaze kwenzeke lutho before ngoba nosumdala akasenawo lowo mandla ukuthi avele nje mhlambe akushaye noma akwenzeni. But mawucabanga izinto ayizenza kuwena before usakhula usayingane, thothi ufikelwa inyembezi, ufikela ubuhlungu, yabona, ngoba phela usayingane nawe ingekho into ongayenza, yabona. So izinto ezikanjalo kufanele ube aware mangabe umuntu kuzona ukuze nawe ungeke uzuqhubeke uzenze enganeni zakho. Thothi ingane uhlezi uyisha, yenza iphutha encane sifaka induku, into encane usuyayishaya. Alikho icala eqondiseni ingane but kunendlela yokuyiqondisa bese uba nendlela yokuyihlukumeza, yabona. Kwesinye isikhathi indlela okhuluma ngayo nengane. So ngithi akuvezele lezo zinto ngoba nayo intombazane uma ikubuza kanje kwesinye isikhathi idinga assurance ukuthi hayi izophepha ngabe ngiyohlangana nawe la. Ayibuzeli isex ukuthi hayi sobuka imovie bese siyadla bese senzani emva lokho bese ulala nami, hayi ngeke wena futhi khona umqondo ukona, yabo. Sometimes it's more than that. So bengithi angikuvulele ukuthi udingani i-assurance ukuthi uzoba safe mangabe senawe. So esimeni esikanje mhlawumbe ungamphendula ke mangabe kubuza nje ukuthi ke sizobuka imovie bese senze njani. Mhlawumbe ungamtshela ukuthi hayi sobuka imovie senze sikwenzayo sizijabulise ngendlela esizijabulisa ngayo but khulileka nje ungesabi. Mangabe usufuna ukuhamba ngizokuhambisa noma mhlawumbe ngizokuphelezela kodwa nje ayikho into ezokwenzeka kuwena ongayithandi. Ayikho nje into ezokwenza kuwena ongayithandi, yabona. So ngalokho uyazama ukuthi hayi uzophepha, umtshela ngeziphansi ukuthi hayi sizokwenza sikwenzayo kodwa nje for sure uzobe uphephile mangabonami, yabo. Noma mhlambe mekubuza kanje ethi sizobuka imovie bese senzani emva kwalokho, yabo. Mhlambe nje ungavela umphendula ukuthi nami angazi yazi kodwa I'm sure ukuthi you are an interesting person, yabo. So kuba khona kwakho kuzolwenza usuku lami ukuthi hayi lube right, yabo. Kodwa nje ukhululeke nje sizoba right, yabo, sibe ndawonye. Then sekuyoba kuyena akusho ukuthi mangabe uphendule kanjalo usezoza. Sekuyoba kuyena but wena ubu-understand i-concern yakhe lapho ukuthi befuna ukwazi ukuthi uzophepha noma ngabe senawo. So usumnikile leyo assurance. Sekukuyena ukuthi uzozimisela ukuthi aqhubeke eze noma uyadecline, yabo. Bengithi angikuvezele esimene esikanje mangabe ubona ukuthi hayi engathi iyayisola ngokuthi ivumile ukuthi izohlangana nawe. Engathi hayi yabo iqala ukuquestion ukuthi hayi manje sizokwenza ukuthi bese senzani emva kwalokho. Mase sikwenze lokho bese senzani, yabo, senzeni, yabo. So bengithi nje hlezi u-ready ukuze nawe wazi ukurespond ngendlela okuyiyona. So ngiyathemba uyangizwa and uzokwenza ngendlela efanele, Shomvut.